Ngiyabingelela abazalwane bonke ngegama Jesu Kristu. Siyabonga abazalwane uNkulunkulu umuhle senzele umusa ukuthi siphinde sizohlangana namhlanje enkonzweni yabesifazane noma izulu igama lami. Isibongo sami ngizokhuluma mayelana nezokulala abazalwane. Besihlelile ikomiti lami lixolisile kakhulu, abanye bathe bazofika late bahamba nabantu ababuye emsebenzini kodwa bahlelile ngokwama branch ngoba kodwa ngibona engasasikho baningi kakhulu. Mangabe ukuthi sibaningi kakhulu kuneyindawo esiyaye silale kuyona bayayazi sihlezi siba nabo bahlelelwe abahamba nabo emabranchini. Uma ngabe kukhona oqalayo kuba khona namhlanje ongasuki ebranchini athintane nami. Athintane nami bazalwane mayelana nendawo yokulala kulabo abazobangalali la enkonzweni. Okunye i-transport ikhona abazalwane sizohambisa ngayo abazalwane nabangalali. Ngiyacela ukuthi bangaphumi ukulinda phandle namhlanje. Laba abalala la endlini bazosibekezelela kodwa nje uhlelekile namhlanje ukuthi nje baqede ukudliwa i-transport ibisikhona ebathathayo. Ngiyacela nibabekezelele kancane nje base bahambile bese niyadlala ngelanga. Nakhona okusalayo sobona qhubeka ngosuku kodwa nje okulala makhona inkinga uzoxhumana nami. Lokho bazalwane umama we-house we-catering sekhohliwe ukuthi akusise ukudla okuzodliwa manje. Cela ukumsiza bazalwane sikhuleke Sethu Jesu Kristu waseNazaretha nalama ukuthi simbona nje ngawe. Siyabonga ngokukhulu ejwayele ukudla osilungisele kona namhlanje lezinkonzo. Ngiyacela usuku usise noma ngabe uncane usuku angise ukuze kunele bonke abantwana bakhe abakhona. Baba siyabonga ntambama Jesu Kristu inkosi.